lezo indaba zase babuhlungu lezo ndaba zabuhlungu lezo indaba zase babuhlungu lezo indaba ale mina sheni babhema konakele Nkosi yami uzungu lo wenza lo mpahla leyo niyaphila nangalesikhathi madoda thina siyancenga bakithi siyawufaka athi ngifaka uthuli la ngibona uthula athi udlala ama game ngale sidlaleni nothuli game eyodwa ngibona uthule live kodwa bazongishaya laba bazofuna ukubukisa ngami hawu akasekho live hawu ngithi ngiyodlala naye ngithi ngiyodlala nesniper sala ekhaya bafowethu angisasitholi zabuhlungu lezo indaba yebo uthe uza la kade nenzani benidlalani aningibizi ngani manidlala nina nahle nomkubo obhedayo nivalelana emakhoneni uma niyodlala ningibizi hawu suka madoda bhuto omdala sihlale sithokoza umoya masinibona ukuthi nisaphila bafowethu hawu suka madoda zintshe bezakithi lezi madoda omfoka Romeo aningimentionanga babhemu ngize ngatshela umthobisi manje sengiqala nami lana hayi madoda ngeke madoda besiqoqa nangu mfo sibiza uncaso sibiza kanje namhlanje singena nje Hey, what's going on? What's going on? What the fuck going on right there, man? Hell, what the hell laughing at? What the hell laughing at, man? So what the fuck going on there? yazi oyileba nenkinga empilweni yazi What the hell y'all talking about? What the hell y'all talking about? What the hell y'all talking about? Who leveled up? asambeni madoda asibahubheni singabayeki ke madoda Okay, this one is a little bit strong. This one here is a little bit strong. madoda nomhlwana sathi singena nje babe sigijimela kanje kwenzakalani madoda thina sayimetha sokuqala le azameni ukuthi sihlangane idlalisa amandla sizaba sibuyise imentality bafethu Let's go inside, man. everybody let's go ngamadonald Let's go. sithola kabi ngoba inzima Everyone, let's go. Let's go. Forget it for me. Follow me now. You know what I'm saying? Pass down rolling average. Yiwe madoda Average. Yeah. Wena kulo cameraman lo. sibuyise nje ingqondo madoda sekonakele vele njengamanje sekonakele kakhulu ke njengamanje it's our first match of the day siyiphose kabi umuntu kade iqalile vele une smoke but sisa fresh from the box thina njengamanje it's our first match of the night let's make sure let's not lose le match esidlalayo babhemi singalinga siyiluze le match yazi ngicela simenzeni senzele into engiyenzayo yabona ngenzayo ngakuthi share the live to our snipers balayikhaya share the live to all the snipers balayikhaya guys sibambisaneni madoda nibabizeni bonke onoma bonke abasniper njalo balayikhaya ababizwe ababuye manje siyabadinga njengamanje sibabizeni nje bonke omthobiso othulo banibani sibabizeni sibambaneni ke madoda we're gonna play on speed let's ensure nakia there is a speed guys if you have a glove please put your glove on as much as it's still our first match but on a glove put your glove on let's all snipe times 3 njengamanje donuts and caps we can still catch up bafethu we can still catch up bafethu share the live guys share the live we can still catch up donuts and caps come on bafethu show me some magic asikwazi ukuchachaza umuntu kanjena come on hawu hlangana zungu sana kalembi hayi madoda ngameke lo muntu ezenze kanjena ikepe isalodwa sifikile kulo muntu and uyaqhela yezo
Bafethu lesi smoke sakhe asikho strong ukuthi sisafika thina, but asibizeni abantu asibamentioneni othuli akhona amakhathini abeze madoda sizoqalana. Omthobisi abeze madoda, share the live. Ngashara ngedwa nje Zungu Nation, enjoy nathi ukudliwa. Angangithusi ubhuti lo, angangithusi ukuthi siyaqala sithe singena nje sangene lapha ekwakhe. Ningathuki nakancane, ningathuki nakancane. Awu nangu siphe igazi nakho siphe yakho le akushawe lo i-first match yethu nje usithathelile lo. So ngizodinga oneglove afake iglove guys ku last 30 seconds noma ku last 40 seconds bese siyahamba. Anzama ukumsondela ngama donuts and caps, donuts and caps anzama ukumsondela, zamani ukumsondela ngama donuts and caps. Everybody na awu osiphebo babili bakhona, awungeke uyozidla yena, ngeke ke namhlanje. Awukhona nonoma, awungeke khohlwa uyozidla yena. Snipe up madoda, snipe up madoda, snipe up. Ngizokubhonya isipho. Bafethu asingayivumi ke xhaxhaza lensizwa. Hawu mfaka bani madafaka lona, ningavumi ke, ningavumi madoda, ningavumi madoda. Avuma madoda. Awu webabhema, awu webabhema, awu webabhema. Nivuma kanjani wemadoda ngami? Nimbona umuntu eqhela, nimyeka kanjani awine? Dile, we play best of 3 ne? Best of 3, right? Best of 3. We have a glove, guys. Everybody touch the glove. Snipe this. Asikho le smoke sakhe. Uzangifuna nje makhoneni, uzangismoke esincane nje. Snipe this up bafethu. Touch the glove, snipe up. Do some magic. Nakho, there is a mister asasibonike. Ndizubaleke njengamanje. Ndizubaleke njengamanje on the glove guys. Ningavumi lo muntu asidle. Uzosedelela bakithi ngeke asihloniphe. Awuzungu Nation ivuma kanjani? Nivuma kanjani madoda? Lo muntu ngeke asihloniphe bakithi. Okay, but it's fine. It's still our first match of the night. Let's ensure to win the second one. We play best of 3, ne? You put a glove, you put a mist for nothing. What are you happen? For what? For waste? For what? We're playing best of 3, right? Yeah. This is still our first match of the night, team. Me too. First match. Me too. About the minute you requested a match, I only had 1 minute on this live. But it's fine. Yeah, let's go. Let's play best of 3. I'll show you. You put a glove for nothing. Let's play. Wait. Come here, so. Wait. For nothing, I need. Wait. Come, let's go. How can you putting a glove and a mist for nothing? What the hell? For nothing. For nothing. Okay, Lana. For nothing. Let's go. Usedelelile madoda xasukani sengixasukile. Sechontsile madoda xasukani sengixasukile ke manje. Sekunyenye mina ke. Mina onyenye ke manje. Xasuka sengixasukile. Akusayona i-first match yethu, seku second match. Asuka sengixasukile. Now times 2. Anenza something ngeke. Usedelelile. Usechontsile wemadoda, usechontsile. Nizoxasuka nini oba mina sengixasukile. Inini la nizocasuka khona cause mina umkwato wami vele wona lo sengusebenzisa njengamanje. Kwatani ke madoda sekonakele. Kwatani ke senginyenye. Usedelelile Nkosi yami. Madoda nakhe silide sivuma kanjani silide. I think iphutha lethi lelo ukuthi siyavuma silide. It's not a tough match masiba likhulu nhlobo. It's not a tough match. Ithina sifuna ukubambana. Niyazi ukuthi uma ungena gift you double tap the screen ukuze sikhuphuke. Kuno times 3 ozayo. This is where we should be flying. Ngama money gun ngama galaxies. Sibalekele lo muntu lona. Yekani indaba zamademoni.
please share the live to akhona Makhathini ubunhle nomthobisi hayi ngeke Zungu Nation ngidinga ama roses awu3 bafethu lo mfana ngaseyisi sifika nje thank you Masonkophe ngiyacela nje ungenzele itruth lakho sishaye lo mfana usedelelile nakya one asindizeni ke bafethu one glove akayifaki thina abanye donuts and caps anenzeni itruth lapha nenzeni itruth kids nangebaleka bafethu siyamiyeka phambi kwethu naze nabukisa ngeZungu Nation madoda sikhona nje siphelele futhi sibaningi what's happening kanti so delele lo mfana nje kanjena Masonkophe mina uyanqaba nami ngiyamazi nakho ngithanda njalo ke ufaka iglove for nothing asambeni ningamiyeke eduze une glove so uzosondela kalula asambeni ningamiyeka abuyi akangasabuyi usena ne boost ne glove bafethu nangebuya watch out kids donuts and caps nangebuya bafethu sedlulileke bafethu simiyeka kanjani abuyi why simiyeka abuye lo muntu une glove une speed une boost singamiyeka abuye spesihle asambeni madoda usedelelile ngicasukile mina nawe casuka unqaphe hawu bafethu naye bafethu nangebuya lo muntu madoda nimiyeke eduze kanje bafethu namiyeka beseduze kwethu buka lo muntu udlala kwi glove faka 15 gloves still awukwazi ukudlula useless gloves nimdluleni njengoba beqeda kufaka iglove anidlule fast kule match akuyo dlulani quick kule nto akuyo dlulani quick ngifuna weza ama gloves akhe abe useless njengoba befaka 15 gloves awabe useless nesibhaxo nje ikazo akhona ushoniphi bakithi yini madoda share the live to umthobisi bafethu nizomiyeka nasichaphaza njengoba sichaphaza nje manje nizoyivuma nile ukuthi sichaphazwe nasekuqaleni usidle kancane ngoba simiyekile namanje uzosiphinda masimiyeka madoda asambeni madoda double tap screen lapho sambe bafethu siclose nalomuntu imani igani nje gadla sibaleke danko there is a glove guys everybody play donuts on the glove guys donuts money guns on the glove let's all snipe on the glove come on guys sanukiyeka lo muntu aqhele ningistressa ngokumiyeka aqhele mayike waqhela ngesambamba mhubheke usufikile kuyi dlula ke manje uhambe donuts on the glove let's move everybody play donuts on the glove thank you so much let's move donuts on the glove engabuyi ke njengamanje awubalekela ukuthi angabuyi balekela ukuthi angabuyi uzosidelela nangebuya snipe up kids snipe up kids we kid wena ngizokushaya mina you're a kid you're a small boy To second game you are all gone small boy with 1,000 gloves but you can't move 1,000 gloves you can't go anywhere ngena glove ngizokunika lempahla le siZungu Nation team Wait. Thank you everything. Just Carlton, Monster, Tulu, everything. Let's go. You say. thank you so much wait don't rush me let me take my MVP I'm a winner here Spesihle thank you so much Spemkazi thank you so much Masonkophe thank you so much all my MVP Ohlengiwe BM Osabelo yami Izithelo Media Mehlo Majama and Nothuli nokuseva ama gloves thank you so much everyone who was double tapping the screen and everyone who was playing for the match thank you so much last match khani simdlileke sidlala best of 3 let's ensure sinama gloves uMasonkophe une glove noma uyangijaha ujaha induku ufuna ukushawa sizokushaya ujaha induku sizokunika induku ungayijaha into ebulalayo double tap the screen kids ngamvumela sondela eduze kwethu baleka ke yawa njobe edlula simiyeka
soba nenkinga yokumhope singamiyeki. Fly high Zungu Nation, fly high ×2 big gift please. Donuts and caps, donuts and caps, it's ×2. Thank you so much bafethu, ngiyabonga madoda. Ningamiyeki ke manje. Uma siwine la sesimshayila sisadlala naye, but mayesidle la shothi uwinile guys. Cela singamiyeki please. Nangebaleka. Hopa. Hi Zungu Nation. Hi madoda. Nakhu niya kumuntu eqhela. Where kids? Nakhu niya kumuntu eqhela. Please share the live bafethu. Ningaye kumuntu eqhela. Kids, musana ukuya kumuntu esibalekela kuyoba nzima ukumhupa uma eseqhelile. Alright ke. Khona uthola iglove ngithi. Make kwaqala uspeed, sifaka iglove, siyabaleka. Nizwe ngami. Yabo nje mangizothi one glove akabeduze sekweglove, uyahamba uyoma eduze kweglove yakho kanje, uyisenda immediately. Thina abanye sidlala donuts, caps, money guns on the glove. Uqala uthinta iglove ukuze uzo-activate bese usenda ama gloves. Ama donuts ukuze unlock ×5 mele ngene 4 consecutively. 4 roses guys to reach the target. Ayilutho leya number ngintshele mina. 4 roses to reach the target. Leya number nje ayilutho ningathuzwe nakancane. Bambi khona lakho ngibambi khona lami siyahamba njengamanje. Wena one glove ke imeduze kweglove yakho. Masonkophe slide iglove yakho njengamanje. No more 1 roses guys, no more 1 coins. 30 coins upwards. We touch the glove, we fly. Faka iglove masonkophe. Nakya touch the glove guys, nangifaka ama galaxy njengamanje. Mhubheni ×2. Akekho kude ngama donuts we can get there nama money gun. Let's move. Touch the glove, let's move. Touch the glove, let's move. Asambeni kids, asambeni. Ngama money gun, come on. Ngama galaxies, nathi nama donuts. Chase madoda. Kuyoba nzima ukumhupa masimiyeka bakithi. Yazosidelela lo mfana. Madoda. Tezothiwa nike le. Niyabona nithi siyadliwa phela manje. Madoda la kusobhubha ilento lo mfana lona. Akekho umuntu ongakhetha pha le match. Ayikho kude. Iseduze and sisasenalo iglove. Iseduze kakhulu le match. Faka amahema uyigwala kanti futhi uyesaba. Uzoshesha iphele le hema le. Akekho ozokwazi ukusnipela la. Masokhulu, share the live, thank you. Bafethu uzosichwenza lo mfana lo nazi. Kwenzani? Yazi bafethu ngidinga umuntu ozikhiphela umuntu uqina. Asnipe up into ongakazi uyibone. Manje ama snipers am onke angiwaboni. Angiboni ngisho elilodwa. Last 40 seconds. Can we put a glove on? Umthobiso online. Phela mayingangeni shuthi usuke engekho willing to play or usuke ngenawo amandla. Yabo. Ningamsharela kodwa live isibone. Put the glove on, put the glove on, put the glove on. Put the glove on. Put the glove on sambeni. Hawukhona umunye nje othola iglove, sobabile sola ama glove njena. Manje iglove asayifaka ngani kanti? Nakya on the glove ke guys. Touch the glove. Can we snipe on the glove? Can we all snipe on the glove guys? Snipe on the glove. Ukhona ongashaya match bafethu. Usephapheka kakhulu mfana lo. Ongavela abulala le match ngama gift ayibhadi. On the glove guys, touch the glove. Yes. Yini angifake lento angifake yona. Yini angenze
Yona mfana ungenzeni lapha ebusweni bami wena. Boyana, thank you, culture, thank you, trips, thank you, shares, and everything is trend. Thank you, thank you, thank you for you know what I'm saying. Kodwa ngiyavuma lo mbala ngeyise kanje phambi kwenu niyahleka kumnandi. I know. I give you that one, man. I give you that one. We'll play again when I have smoke. Night show. Hey, don't make an excuse. Don't make an excuse. Don't make an excuse. No It's not an excuse. excuse. I said I give you that one. I'm giving you. But right now, when you caught me off guard, I just entered the live and you started playing me. You were bit by my Immediately when I entered the live, you started playing me. Show my brother. Now we'll come back again. Niyahleka kumnandi niyasineka angisadlali namhlanje sathi igame engidlalayo nife niyangidlisa niqede niyahleka umuntu esixhaphaza manina ngi-understand wo ngibalansiseni ngisele somewhere syllabus ngi-understand noma nani niplan ukuthi kuzokwenziwa nje because immediately when I joined lo mfana uvele wangi-request ngaka collect smoke ngingekenzi lutho niyabuya niyahleka futhi kumnandi shuthi ni happy ukuthi sidliwe nini niyasineka konokubonga ni happy ukuthi kwenziwa kumanje wenza screenshot senu Zungu Nation nginobuso bami ngaphezulu usifakela emva kwakhe siyi wallpaper nina niyahleka kumnandi uma ngiwina ngiwina ngane uma sidliwa yabo kuwina kwethu amandleni nokudliwa kwethu iphutha leni kodwa niyahleka ningahleka umuntu edelele phela mfana sasidelele isithunzi sethu lesi kodwa kuyahlekwa la endlini ayisekho imatch engisazoyidlala ayisekho silulazwe isithunzi la bukhoma phambi kwenu nahleka yazi ayisekho nabang request manje ngisadlala hawu madoda niyamazi umfana uyedelela vele ubeze la ubezosichwenza siyiZungu Nation samyeka siyiZungu Nation wasidla saqede sahleka kanjani madoda sisilwela kanje lesithunzi cha ngengiblock umuntu but ngizonipunisha ngisezokudlala match for the entire week ayikho imatch engisazoyidlala ngoba manje shuthi phela lento fanele ibe personal uyiZungu Nation akube personal ukuthi siyadliwa ulwe nawe not ukuthi kube ijoke ukuthi umfana oke wasidelela before uzobukisa ngathi la kuyimanje nanga omunye Nation engangirequest angidlali match namhlanje iviki lonke angidlali match athi ngimdile nami angilokothi njenxa ukuthina niyahleka hawu Sekelani. Mfowethu khamba kanjani Khamba kanjani ku? ayo ngizongijwayela kubuza impilo wena ngibuza iyobo ngicasukile Ngithi khamba kanjani kuwe? oh ngithi uthi kuhamba kanjani kuphi ngicasukile kufika uyile la Bakwenzani? yeah kufika uyile ngiqeda kuvula nje ulive I think ngo kodwa nje bengakadlali nje imatch bengiqeda ngene ngaphela nje 2 minutes uma ngene uyile ufika nesmoke adlala win first match bangena kami bawina second match sidlala best of 3 bawina third match lo mfana uzolulaza isithunzi sethu uyayisa ngapha uyamazi uyachwenza ngapha uma echwenza ngapha uyile yiwe ndoda awine siku 1 point something uk 6000 aqeda ngifaka i-emoji futhi le emoji ukufutha ubuso ube bungaka yezwa isithunzi sethu la esesidelelwe kangaka iZungu Nation iyahleka abayiboni lento uthi personal bayahle like ama snipers la ekhaya mfethu ayahleka so sengithatha isinqumo sokuthi since kuyihlayo ukudliwa kwethu noma ukudliwa kweZungu Nation noma ukululwazwa kobuso bommeli weZungu Nation angidlala iviki lonke ke shuthi ngoba phela
siyadliwa, kuyahlekwa. Hleka thina futhi. Yebo mfuthu yazi hayi ngiyazi nje. Hawu kwaze kwakubi. Angiyazi No, nje. i-network lena enza ikhwamera ififiyele indlela i-network izoba right manje. Asikidinga ukuthi ngisuke mina ngake imi ngi-right ififiye ziswe lo. I-right network izoba right manje. Lento ehlala yenza into ofana ukuthi usethe. Okay, ngiyakuzwa ke Zoom. Udlala Ngithanda amasesha ngikhulume amangaki nabo. namhlanje? Ngizokurequest uma ukube sigcina siphethe ngokuthi siyadlala but okwamanje ngisathi angidlali iviki lonke but ngizokurequest uma ngithi siyadlala khona namhlanje ungapheli isikhathi singanani uma kube siyadlala. Okay, akunankinga. All right. Ingqondo ezimbi Kuyahlekwa. Onokubonga bahleka phezulu bayaqhephuka kumnandi. Kuyahlekwa. Hawu. Yabo nje iviki lonke angidlali. Nawe uyangena uyahleka. Shuthi kumnandi uyahleka nawe. Uyangena uyahleka. Ngavela ngasutha nokudla ngisadla kwakudla lokho. Kanti manini, kanti yini izungu nation? Kuthiwa i-nation ngoba isizwe. Ngoba isizwe sezungu nation. Angazi nokuthi kwenzekeni. Uyosindela lokho. Umsukhamba uhleka nawe la ngoba wazi kwenzakalani. Kuyimanje ngilwini phi abantu abahlekayo. Onomfundo bayenza ihlaya lento kumnandi kuyasineka. Yimi isilimo. Phela lento kuthiwa izungu nation ngoba sibambisene kanje si nation siumndeni owodwa. Uma ushaya uthuli ulimaze thina sizolo. Uma uxhaphaza uZipho sizolo. Waxhaphaza nokubonga sizolo. Njengamanje umuntu oface wezungu nation imini. So kushawa thina sonke. Weyiswa ubuso bomphathi wezungu nation. Ama snipers ala ekhaya. Kuhleka wona. Mina ngithemba ukuthi kulwe wona but kuhleka wona. Lonke leli viki siphinde sidlale. In fact 2 weeks of no streaming. Lonke leli viki lizophela neviki elilandelayo liphele. Asistream la ekhaya. Futhi kube kuya ngami ngabe siyayiyeka ukustreama sithi asistream izungu nation iphelile. Wena gamazini fuck off phuma la. Thinga ublock ngijwayela kabi. Indaba yomtsintila la ngangijwayeli kabi. Indaba yokhwaphelo mina ukugoqoza mina. Wena mfundo ayikho into ehlekisayo la. Wena uright ngoba uhleka ubungekho. Uhleka kahle ngoba ubungekho. Hawu.
Mina phela welokhu njana wezipho ngoba ngiyakubona ngepoint elingekho elingayimake sense. Bengeke ngihline umfana enze obama ubuso kanje. Bukhoma. Bengeke manje ngimkhombisa ukuthi siphatheke kabi siyizungu nation. Nina niyanga niyosineka kuye. Nize nazosineka kimi la bukhoma. Nakhombisa mina ukuthi udliwe zungu wenziwe emoji wabukiswa isithunzi sakho sawa niyahleka nina. Yebo nomfundo ngathi ubengadeli lokhu njani onokubonga ubengadeli behleka nga5 yena afake 5 emojis kudlule 2 people aphinda phinde kudlule 3 people aphinda phinde hawu cha wethuli ngoba sidlala nalomfana lana siyadlala ke nalomfana awine ku best of 3 aqeda ngifaka imoji obuso obungaka isithunzi sethu kwahlekwa la endlini kuhleka ama snipers ala ekhaya bona laba bebedlala ngilindele ukuthi mina catch up the match banga catch up a match baqede bahleka uthi siyadliwa cha akakho umuntu osopholisa nipholisa ziphi inhliziyo ngoba phela right inhliziyo zenu nini shuthi njoba kudliwa izungu nation namhlanje anithinte kundawo niya yabo shuthi anilimala ndawo no umuntu olimala shuthi la yimi mina othanda izungu nation mina othanda nina mina othanda le team nina nje liguqubele libaleke kunjani liya anankinga ngifakiwe ifilter ucansi ngafaka le filter engicika kanjeni lo mbala wenza ifilter ukuthi mangidliwa ngifuthe kubuso kwahlekwa angeke khawukhelo nithi ngithanda izungu nation nibe nihleka mayidliwa uma kudelela isithunzi sayo siwiswa niyahleka there is no way ayikho into efana leyo hawu vele mina bengamele ngikhombise ukuthi siphatheke kabi kuye lo mfana ngize ngiyazama ukuyisitha lento ayisitheki ubuso bungaka angaze bathi izothiwa indaba yini so by that saying here ngithi mina 2 weeks of no streaming angiposting ngisho video ku TikTok lonke leli viki angizokwenza lutho next week angenzi lutho lonke lelo viki lelo in fact in between uma nifisa ngazathi ngahamba niyojoina amanye ama nation ningavele nenze njalo khipha amanzi hambe niyofaka ucucumber mhlambe nifake imask ka nation nenze nje la enzobe ningahleki khona cabanga nokulala futhi khona manje yenza noma yini ngeglavu hamba ulinike noma ubani noma yabona ibingeyenzeka lento ubebe kukhona uthuli kukhona omthobisi kukhona akhona yebo ibingeyenzeka hawu lapho baze bangena bayatype lana bathi bayakwazi ukutype ama emoji ahlekayo kodwa
double tap iscreen ukuze sikhuphuke la siyadliwa lutho lutho wethula ungaxolisi kwaxolisa wena obungekho ebebe khona nje abawuboni wrong sination nje lihlaya nje manje egoli phela igoli lelane besilwa nalo lo mfana wale egoli besilwa negoli kahle kahle lapho siyahlekwa le goli manje wesiphathi thula akagcinanga lapho lo mfana ushaya iscreenshot yezwa wenza iwallpaper ngemuva shuthi wonke umuntu lo mfana azodlala naye mina ngiyiwallpaper nobuso bami obufuthekile escreenini sakhe ngisanda okuningi request obani beloku bengirequesta lana ngithe ngidlali mina manje How are you? hello Hello. we're good How are you doing? wait just give me Should we 1 have- second let me say something to my team just 1 second Okay. njengoba kungena abantu ngizonika ithuba elilodwa lilodwa ithuba engilinika lona siwina le match sayidliwa 2 weeks no streaming all right we can go now Okay. If it's sold to you. nansi imatch athi ngithe ngifuna ithuba nini nansi ke imatch sayidliwa 2 weeks of no streaming angeze ukumotivate umuntu angeze ukutshela umuntu ukuthi akadlale kanjani nizoyibona ukuthi ngidlala kanjani angidlela ibhega lami ngikhohle oh zabhlungulezo indaba zasebabhlungulezo indaba hayi so yesibona
Bambona umuntu akadlali. Uzosniper ngo last 30 seconds. Kodwa aba double tap. Mazufaya lapha. Uyaqhuma hlala 1.5. Asaqhuma ngani? Eish. Eish. Asaqhuma ngani? Usiphem gazi uthola iglove kanye newash. Uzasembo wathola iglove kanye neboost. Masankophe wathola iglove. Shuthi nama glove awu 3. Okay, Fire. Thank you so much for the match, mom. Oniyajabula kumnandi. Kumnandi. Shuthi ukugifta niyakwazi. I-boost isiza amakutheni. Ayisithi kuse mhlambe i-speed asikho sifuna ukufaka i-gift enkulu. Uyayifaka i-boost ebese i-gift oyifaka izobe boosteke ngalowo number osukunayo. Maka i-boost ka times 2 siyakhuphuka. Futhi ngayiphinde into enenzile ngifuna uqamba manga. Yaliqeda nya uthando. Ngathi ngimele nina enjoy ukuthi kubukiswa ngathi Ngayiphinde into enenzile. Ngikhuluma nani nonke ke manje. No 200 no 300. Ningayiphinde into enenzile. Mhlambe singadliwa amanye ama match. It's natural. We're not gonna win all matches vele. But uma umuntu esikhombisa ukusidelela musana ukuyithela isisila. Musana ukuyithela isisila uma umuntu esesidelelile. Uma umfana esechwensile noma umuntu esidlala naye esedelelile musana ukumyeka. Lo muntu lo usuke sesichwense sonke casuka noma athiwa mhlambe sothi eyokugcina lo match ngesadlala enye match faka kwasana silwe. Mayike wasidelela nje asibe phe kwakhe. Ene kunabantu enazi kahle ukuthi akumele vele basidle. Akumele. Niyazi ukuthi kunzima nje mangidlala nation akumele nje asidle mayezidlile kumele engasidli kalula. Uyileke niyazi uyachwensa lo yamfana. Bese nani ke phathekani kabi. Ngoba ngihlale ngisho ngithi casuka sengicasukile. Ngoba sinje siyinto eyodwa. Uma ngicasuka afuna ucasuke. Hayi mangicasukile wena uyahleka. Hello. 1 minute. Woza mama so keep this going. Yes. So you upset. Lwanda ngizokublockela nje ukuthi uyahleka. Kanti inzima le match esisuka kuyo. Kodwa phela ngizokuyeka ubungekho. Ubungekho Nkosi yami. Ngobe ngiyakusukela ubungekho. Ebese sibambisana madoda. Omunye abamba ikhona lakhe nomunye abamba ikhona lakhe. Ongenayo gift sa double tap screen. One gift encane afaka igift mashoda ngerose ukurish target. Ku times 2 ama snipers afaka ama donuts. Yabo njengoba zidliwa nje manje. This is the moment we buy ama donuts namakepisi. Ama donuts amakepisi. Ukuze senzeni sikavarisha the gap esesinayo. Yamonko sazanihleli manje. Fanele ngabe asegijimile ama donuts. Sesigijima ngama donuts. Uyangibamba kanjani? Yebo, ubamba ikhona lakho ngibamba ikhona lami. Lapho would never go wrong.
incane into esishawe ngayo sina shaya abantu ngo50 something thousand coins ngo70 something thousand coins ngeke sidliwe 6000 yini leyo namhlanje sisnipele umuntu obekubani ubeku 10000 siyaqhuma sohlala ku26000 ngo last 3 seconds aniyabo masibambisene uthi siya move asambeni ke kids nalo seduze kabi asemkhubheni awukahle nge-enjoy ibheck lami sengithethe kakhulu suka senginixolela yenzani short asaxhaphaze ya ngithanda ibhadi times 2 nje manje times 2 asambeni idona thuba lama donuts ama caps ama mannequin ketchup lona thuba lo ketchup ale $285 Zungu nations. But it's full of 708. Hayi madoda. Awuthucingisisa kahle. Manene, ni comfortable njengoba sidliwe. Ni right ngalokho. Sadliwa umuntu ku714 675. Singamdlula ngama double taps lo muntu mathiwa serious. Ngama double taps nje ewodwa singamdlula. No level ba. Level 12, level 13, level 29. Uzokwenza imkilingwane untombazane ngo last 30 seconds. Uno level 29. Angeke azamiyeke adliwe siseduze kanje. Khohlwa. Ngeke azamiyeke. Sine boost. Asambeni. We have a boost asambeni. La level 29 no ngale ngeke azayeke le match bayidliwe. Sinane glove. Touch the glove. Play a lot of donuts on the glove. On the glove, play donuts on the glove. Touch the glove, play donuts. Ngeke ayiyeke ke le ntombazane le match yabo bayidliwe bese duze kanje. Touch the glove, donuts, let's move. Donuts, let's move. On the glove. Ngitheni kini? Usengaqamba manga, but ngoba siwe singabambisene kwenzela lokho kwenzakalayo. Asikhulumeni namhlanje. Are we playing noma asiye ukudlala? Asikhulumeni nje sixoxeni. Siyadlala noma siyayeka ukudlala namhlanje? Sodlala ngelinye ilanga. Because ayikho into efana naleyo. Sabadedeli benduku thina induku eserious. Induku eserious. Asikho isniper esingayisabi izungu nation. TikTok wonkana even international akekho
ongayisabi induku kaZungu Nation. Kodwa namhlanje sivuma ukushawa nje abantu abafika ku-2000 coins. Ngeke asikhulumeni kahle. Asingajaheli ukukhupha abanye abantu kuyodlala nabo siyohlekisa ngesizwe. Kwenzakalani? Are we playing or should we rest for today? Anikhulume nje nami nginizwe. Luthini uvo lwenu? Ngibe ngiluma mina la. Luthini uvo lwenu? Uvo lwenu luthini? Hello. Sengwa. Awusaphila. Ngiyaphila kanjani? Hayi kuyale. Hlafuna konje kungasashiyami. Siyaxolisa manje. Ngicabanga ukuthi mina ake silanda amandla. Ngoba manje silimala. Wonke umuntu ozongena la uzochanasa emakhanda ethu. Yabo. Kusasa sobuya ngamasha. So aphunyulweni. Ayi, Asivumelana ngalokho ukuthi siyaphumula namhlanje. kodwa singezwe phela kwabanye ukuthi bathini. Kodwa indlela engibona ngayo mina, hayi amandla awekho. So asivumelaneni kahle ukuthi sonke ukuthi siyaphumula namhlanje. Ake sizwe bathini hayi. Ngicela ukubona impendulo yenu nonke, ngicela ukubona i-feedback yenu nonke. Nabahleki nabo abasinike i-feedback, bavumelekile usinike i-feedback. Abahleki bakazi lonke. Siyaphumula, okay. Alright. Akonakele makunjalo. Wrong futhi. Right ukuyibona uma manje short. Kunokuthi sizokusiba yihlaya. Sivumelana ngaluphi usuku? Sasa noma phambi kwakusasa. Phambi kwakusasa kona Saturday. Ya uSaturday. Uzobe khona manzini. Yeah, most probably. Uzobe nje ngi-unavailable Sunday. Sithini kusasa noma phambi kwakusasa? Luthini uvo lwabantu tomorrow kusasa. Okay, bathini abantu? Ngicela ukubona nonke i-feedback yenu nonke nje. Kusasa ku-right. Okay. Alright. Anginankinga yona kanjalo. Luthini uvo lwakho? Kulungile ngehlise manzini. Alright bafowethu, siyavala njengamanje. Because kubuye ngazathi amandla asinawo ukudlala imatch today. So wonke umuntu ongenayo uzochanasa ngenduku kithi. Of which akuyona into esiyijwayele la ekhaya le. Ethina esichanasa kubantu ngenduku. So since ama-snipers la ekhaya amaningi bengekho. Namanye futhi beshodelwa amandla bakhona. Obekwavimba ukuthi bakwazi ukuthi balwe masasempini. Ngicela sivaleni ke namhlanje. Sizobona kusasa. Yini nation engibuyisa manje? Yakhe. Ya mkhulu bakushayile.
Angaze ngidlale. Awuyasaba namhlanje lutho ismoke. Hayi smoke angisiboni mfowethu. Hey kuyafana. Kodwa phela athi ngibona. Kodwa kushaya uphiwe manje ish. Ukhetha kushawa uphiwe. Ngescore esithini? Engishaya ngo-9,000. Ukuthi inkinga yami bengifuna ukumshaya namhlanje usena 2 days engishaya. Phephisa. Uzongishaya 18 ngathi ngempela kuyacaca ukuthi uzongishaya 18 ngempela. Lokhu nje Usazokushaka u18. ngingakazi. Wena kakhulu umuntu lo hawu. Uyinqondo ziyangibukelela nje. Lo muntu lona ufika wayisha izolento namhlanje uyiphinda futhi. Namhlanje siyashaya namhlanje. Lonto ebhlungu phela ukuthi bavele basiyeke. Kodwa mfethu usempini ngenhliziyo yakho yonke. Bakuyeke. Eish. Bengimencile. Asimhubhele. Sike sizame ngelinye ilanga kodwa siyobona phela ngaliphi ilanga. Sihlale nje usuku singene naye bese sithi akathola uphathini bese imgoqoza. Lama wangijwayela kabi loyo. Phela sathi sine official match mina naye yeso. Prepare ngafika mina ngifuthile ndoda. Ngiyimemezele official match. Mase kumele sidlale kuthiwa akekho online. Akaze azabuye futhi azosho lutho kimi. Hayi. Nakusasa futhi ufike ngibanga futhi ufuna ngishaya kusasa 3. Yo. Uyayibala induku yakho. Ayindoda. Hayi man mina mfethu bese funa uma ngimshaya ngingasamshaya ngo-10,000 bese funa ukuthi ngimshaye ngo-50 kuya phezulu uma ngimshaya bese funa iscore esiphindiwe yabo mase ngimshaya bengasafuni lezi score 10,000 bese funa u50 noma kuya 100. hayi funa ngikukhokhisele kuye vele mina ngisaneqhubu elibi naye wangilimaza. Asiubambe mfethu u1 sichitha icala vele uyabona kubi amandla wekho silala. So dlala u1 endani mfethu. Ayikho inkinga. Sengenzela nje ukuthi ngathi ngiyakubalekela ngoba nginawo amandla namhlanje. Ya silence sidlala nje le match yokugcina. Ngisengenza ukuthi angathi ngiyambalekela ngoba ngingenawo amandla. Naye mengenawo amandla still uyaqhubeka adlale nami. So asibambisaneni nje sipush match yokugcina bese siyalala. Vela amandla ashodela. So double tap the screen now ×3. Mama ngithembe wena. Hawu Zondolicious ngithembe wena nje kule match. Wavela wangenzela iTruth yes1. iTruth lakho. Uzobuya kodwa lo muntu sisaseduze masila. Akekho umunye neGalaxy futhi. Aniphinde iGalaxy futhi sithi ukuqhela. Kusawu ×3 izovela ethi 6,000. Aniphinde. Hawu uzoshaya kanye bese uyahamba. Awushaya kokugcina kulu speed esilandela bese uyalala. Vele imesho yokugcina le. Umnqubuze nje kule speed esilandelayo bese siyalala. Ngoba ngiyazi usazozama ukubuya kulesi speed esizayo. Ngeke kuvuma ukudliwa lokho. Habe. Ukatani, ucingani. Yes guys, I need ama-donuts before. I need ama-donuts awu5 guys to reach the target. Ngicela ningifakela ama-donuts awu5 ngireach i-target. 5 donuts ngireach i-target ngizothola speed. Nakho we almost there. Let's move. Donuts, 5 donuts. Dlala nawe sisalelo 25 seconds. Nakho ke almost there halfway. Asambeni faka i-donuts. Shoda nje amathathu ama-donuts bafethu. Nakho ke sondelani. Elokugcina i-donut. Send the donuts quick. Danko. Siyabonga, ngiyabonga. Lebe ngifuna nje ukureach i-target ka ×2. Alright, ke lo ×2 one-glove ngicela faka i-glove. Sibaningi sithola ama-gloves angithi eqaleni. Ngicela oyedwa ongena-glove, one-glove afake i-glove. Put your glove on. Sidlale kwi-glove. Mama asidlaleni kwi-glove. Khona i-glove ezongena. No more roses guys, no more roses. There is a glove on top. Cela uthinte i-glove qala before usend a gift. Thinta i-glove bese usend a gift lapho.
Play on the glove. Donuts and caps, guys. It's the last match of the day. Vele amandla ngithi now. Asame ukupusha lana. Nali thuba. U-times 5 i-gift engena la. U-times 5 i-gift ezongena la. Isende fast. Nakho-ke. Nakho-ke madoda. Nakho-ke madoda. Donuts on the gloves. Donuts on the glove, kids. Asame ukupusha. Siyabonga mama. Siyabonga kakhulu shem. Siyabonga bakithi. Last match of the day. Make it worthful bakithi. Danko Zipho. Danko. On the glove kids. How can this quketha amandla ngaka? Kanti mina ngithi amandla wekho. Kade sishawa onke ama-match. Le match esidlalile kayile sishawe kabi ngesibhaqo. Kanti amandla khona. Awunangithusa ke manje mina. Hi kids, you kids are shocking me. How? Aze ngikuzwe. How kids? Ngicela ku last 40 seconds sifake iglove sibaleke okungenani. Okay, noma nasawulindanga ke u-times 40. Faka iglove khona manje. Sibaleke because we have a boost. Faka iglove khona manje. Lifake iglove kusase ne boost bese sidlala ku iglove. Ukhona usane glove. Akekho soshabeni. Ufila lento ade ngiyifila nami. Leyo ukuthi akwenzeki. Hawu, nange faka iglove uyabuya kids. Uyabuya kids, someone snipe up. Nange buya kids, kids. Someone snipe up. Somebody snipe up. Uzobuya lo muntu. Kids, watch out. One galaxy would do. Another galaxy, kids. Yewasondele yezwa. Hayi mfana, hayi. Imovie lezalelwa ukuthi. Daga plek, Dumagote. Dumagote, thank you very much. Mom's Natuma. What's all the glove nehem? Thank you so much. Thank you so much. What a great way to end the night. Siyabonga madoda. Siyabonga. Good night. Good night so much. Good night. Ufika ihlazo yabona. Daga plek ndodo. Ufika nje ihlazo nje. Siyabonga mfowethu. Namhlanje konakele mfana ukuke zola kubi. Ukukezola. Kanti bafile camera na. Inale camera sunga no camera right nje. Irande camera nje. Hayi wena ilokhu njana. Ilokhu ama-colors owagqokile ama-colors ayayidonsa yona ayibambe bethe naye ukuthi ngcolile ngcola izimpahla ezimnyama iyadini kwemnyama nje kanti iPhone 25 yenza njani lena ihambelana namakhala ngoba lo ngiyibona mangqola just damele idela izimpahla ezimnyama iyadimi nje yazi yini enye esengijabulisayo khehla uswina namhlanje nje olubi kangaka yini Dumagote daga bafu ayikho into enhle mfethu njengokuthi sithi sicasukile usuku lulubi bese sivala nje ngokubhaxa wena sibhaxa wena inamba yakho siyiphinde kabili uyayibona into leyo Wena nawe ungacali ngoba sizwelana nawe siyakuzwela thina weyisakabo wena usuku lwakho lokugowa isibhacu nje sigwinye Illumination ngiyabonga amadoda
So delete 2 weeks of no streaming. Stream kusasa. Umoya wami usuthola. Oh, bengibatshele ngathi na 2 weeks angistream. Yefo le nto aningeyisile leya nezwane. Elanga ngihamba khona. Ngifuna ukuyiphosela amabhubesi amathathu. Hayi ngeke. Hawu. Lo mfana ungeyisile mfana. Ungifakele emoji mfethu yobuso obungaka dog. Le bungaka ubuso. Yazi waqede wenzani? Wa screenshota wangifaka ku wallpaper. Thuthi wonke umuntu odlala naye ubukuzungu nje yihlaya. La mfana ngizombamba lo yami. Ngazi ngathi ngambamba kusasa. Inkinga manje imrequest uhlale ngibalekele. Ubani igama lakhe uyini? Uxhaphazile. Engixhaphaze kakhulu phethe Jesu. Wakwadlala naye. Udelele. Hayi wezungu ake ngibone nami ukuthi ngenza njani. Ngisazothi ngamathamba engqondo ngibone ngenza njani ngoba yasha induku. Sabathe ngiyangaphi yasha. Ngisuka ngiyangaphi yasha. Ngiza ngapha. Hayi. Ngoba nje uyafika kena. Yashidu. Hayi kulungile mnumzane kusasa ndoda same time. Alright, yobona kusasa. Yo. Ngoba sengiyasineka kulungile. Ngoba nje sengiyahleka, sekunesmile ebusweni bami. Yeah, ibi crucial into yokudlunation. Ibibaluleke kakhulu. Ngoba iyona ebuyise iumfu yethu. Yeah, Passenger, thank you so much to everyone who was double tapping the screen, everyone who was sending the gift, everyone who was sniping for us, and everyone who was part of the team, Idlala Zungu Nation. Thank you so much. Into ebalulekile ukuthi leyade ngikhuluma, kubalulekile ukuthi sibambisane. Ngisuke ngisho into ukuthi mina mangithi bamba ikhona lakho ngibamba ikhona lami. Uma kukhandwe indlu awuyikhanda indlu wedwa uyiqede. Khona uzoxova udaka, khona uzoyiplastela, khona uzofaka amawindi, khona uzoshupha ugesi, khona uzorufa phezulu. Uyabo ukuthi bangakanani labantu? Khona uzohamba olanda inhlabathi, khona uzoyokha amanzi, khona uzoxova, khona uzofaka usimende, uyabo? So siyabambisana, sibabaningi. Sibe yini? Sibumbane kanje. So mangithi bamba ikhona lakho, nawe yenza something. Awunayo igift enkulu. Ngidinga irose lakho uma ngifuna ukureach target. Enza sure ukuthi njalo mase so reach target, makumele si reach target, uyafaka lo gift yakhe encane ukuthi si reach target. Enza sure ukuthi awunayo gift, we double tap screen ngaso sonke isikhathi khona solokhu siphakamile. Yabo? Okay, awunayo gift enkulu but uthole iglove, enza sure ukuthi ucupha isikhala kungena uspeed bese ufaka iglove yakho. Unehema, uyambona ukuthi uyakhuphuka, dlala ngehema yakho. So wonke umuntu akabamba ikhona lakhe, bamba ikhona lakho. Dlala indima, ngisho njalo dlala indima ethile. Yabo, angilibabazi igama lakho ukuthi wasiza washaya ohema ubehamba lo muntu. Uyabo? Ngezinye insuku ngizothetha. Njoba de ngithetha namhlanje. So into engisho ukuthi limala nawe uma ilimala iZungu Nation. Akungabi kuba ukuthi mhlambe kulimala mina ngedwa. Angithi sisuke silwa sonke sibambisene. Bamba iqhaza lakho. Limala masilimala. Kungabi ihlaya ukulimala kwethu siyiZungu Nation. Kube ihlaya kithi siyiZungu Nation. Because isithunzi sethu lesesisikhandayo. Siku A something because of you guys. We're from D5. We drop down up until A something. Uma sesila siyahlonishwa, siyasatshwa. Asikho isniper esingasabi. Uyabo? Yebo mama bekumele ngithethe. Labantu bahlekile sidliwa. Umfana wangenza isithombe uPopayi ahleka ama snipers ami. Sidelelo lapha sisehliswa isithunzi. So into engisho ukuthi sometimes there's days whereby ngizoqinisa isandla hayibo yenzani ukuthi it's because ngilwela ukuthi isithunzi sethu sikhuphuke. Yabo? Kusasa let's go to recharge, sifike sinamandla. See, emini you can go to other lives. Yabo? You can go to other lives, double tap kaningi, ufake lo rose, ufake lo donut, khona uzobamba iglove. Collect ama gloves mhlawumbe uma ufika ebusuku, ufika nje uyibalansele ngama gloves akho 3. Uyabo? Ungawasebenzisi wa save, uzowasebenzisa mase kudlala thina. Yabo?
double tap faka ama rose faka idonut elodwa collect ama gloves. Uma ufika ebusuku zungu nama glove awu3 zungu nama glove awu4. Uyangibamba kanjani? Salute. Ngimthanda kakhulu futhi siyayidelete indaba ka 2 weeks ngeke isenzeke ngoba sesilwile. Thank you so much. But uyile uyasikweleta. So siyanda sibala sabantu abasikweletayo. uSky unoDolly khona omnye ngimkhohlwayo. uSky unoDolly. uSky noDolly kube amakati kube uyile. Bawu4 nje manje. So siyabonga kakhulu guys. Let's live and enjoy the night. Very beautiful night wafethu ubusuku obuhle obunenzo.